Sanibonani guys njani? Ngiyabona indabeni kaMashu bayabhilita, bayashisa kwenzakalani. Bafuna amabhasi okuphelezela ubaba uButhelezi. Guys, indaba yamabhasi ayikhulumisi. Ayikhulumisi indaba yamabhasi. Uma kuzoba nobani ozobe khuluma e-stadium, kuba khona ama-volunteer ahambe ngena door to door ashiya amaphepha asho ukuthi kukhuluma usibani waka ANC na kuzobe kukhona amabhasi amahala. Into ehleze yenzeka leyo. Ngisakhona mina eMlazi, angazi noma isenzeka yini namanje. Ngisahlala eMlazi nje wawuthi uvula umnyango nawo ama-volunteer, hayi uyamenywa sisi wozani ngobuningi benu nize Kings Park, kuzobe kukhona ubani uzobe khuluma, azobe khona amabhasi amahala azosuka ngesikhathi esiwukuthi mase kuyangenwa ke emabhasini ke kushawa itoyitoyi ke kiwe stadium. Right. Manje kushona ubaba uButhelezi. Umuntu omkhulu ebantwini bakhe. Ngifuna ningizwe kahle. Umuntu nomuntu nabantu bakhe. Nobaba uButhelezi umuntu omkhulu kuphi ebantwini bakhe. Nabantu baba uButhelezi nabo bayavota. Nabo banelungelo lokuthi bathole ama-benefits atholwa abantu be-ANC. Right. Awaphuma amabhasi osiyami. Awakhishwe nje amabhasi. Amabhasi nje awakhishwe, abahamba abantu bayovalelisa ubaba uButhelezi. Okubuhlungu iqiniso lakhe silazi manje sesibadala. Iqiniso lakhe silibone manje sesibadala. Nakhona futhi ngiblame yena because yena wahluleka ukwenzani ukukontrola iqembu lakhe. Wahluleka ukukontrola iqembu lakhe. Njengamanje mina into engingayisho ngingathi ngiyabancoma ngoba phela ubaba uButhelezi besemdala vele. Ngiyabancoma laba baseyikhundleni, laba balama yena ngokwezikhundla. Ngizobeka kanjalo ngoba ngazi ikhundla zabo ihamba kanjani. Ngizoncoma bona ngendlela abakwazi ngalo ukulicontrola iqembu. Over the past 10 years bayakwazi ukucontrol iqembu, bakwazile ukusibonisa iqiniso le-IFP egcineni, bakwazile ukurecruiter i-youth, uyangi-understand? Bakwazile sakwazi ukubona phakathi umehluko phakathi kwaleli qembu elibusayo naleli elinye iqembu elibusayo. Wena mosumdala usuyakwazi ukuyibonela ukuthi hayi ubani oneqiniso ubani ongenalo iqiniso. Next time uvote usuyazi ukuthi uzovotela bani noma uzovotela ba. Ubaba uButhelezi yena wahluleka ukukontrola iqembu lakhe. So thina sakhula nale mindset yokuthi asifuni iIFP, futhi sine right yokuthi asifuni ngenxa yezinto ezazenzeka. Mina ngikhulela eMlazi kade mina hlukumezekile. Ihlukumezekile iIFP ngikhumbula ngelinye ilanga maningi ama-scenario but ilawa awu2 enginawo. Ngelinye ilanga ekathi lapha ya kwakuluswe iKapu nembuzi ne. So kwakunomgcele nje ukuthi akusayiwa ngala akuyiwa ngala, right? So into eyenzeka shuthi khona wantshontsha iKapu zasehostel. Hayi wanyiwa iIFP yayishunqisa inhlamvu imikwelishisayo ishunqisa inhlamvu kwafakwa yabo lola suku ngeke ngiphinde ngilikhohle. Kwafakwa ucingo olude olalisuka ezantsi ekhomishali lize liyophuma phezulu executive hotel. Owayengala wayengala iviva iIFP nocelemba izohlasela kaD. Yazi ubani owayelamula? Ubaba uMkhwanazi, ubaba Don Mkhwanazi. Wavele wathi zuma lini iKapu kwashiwo, wasayina icheck lahanjiswa kathi zakhokhwa lezo iKapu. Saseve uyena. Ngikhumbula kahle yabo leyo ngeke ngize ngikhohle. Enye futhi esinye isigigaba basenza kushuthi lapha enkantolo kwakuzoba khona umuntu ozofika ezokhuluma. Sakhumbula kwakuba yazazi yesingane sithanda ukushaya itoyitoyi. Sihambe sishaya itoyitoyi ke sihamba ngaphakathi kaB ne. Sihambe ngo A, sihambe siye lapha khambe yabo lela culo lisaringa la 25 years later lisaringa la emadlibeni nami.
kwakuculwa leli culo lithi now is the time, this time is now, now is the time, this time is now. Lalelani-ke, hayi kukhulunyweke sithe sesibuya yabo umuntu owazi umlazi uzoyibona kahle lento nje uyayipictureisha. Sithe sesibuya siyeqa enkantolo ngithi sizongena la ezwe lethu kuhambe kushawa itoyitoyi. Yazi kanti i-IFP icashe lapha ya emathuneni lawa sezwe lethu. Yavumbuka lapho yavumbuka isivumbuke ngathi iphuma esiteshini kwasho impompo into ongayazi balimala abantu kwalimala ingane nathi sabaleka sibheke ezantsi emarobotini. Hayibo umuntu wacishe wafa kancane thina i-IFP bivesani ivela isuka ithi nje iyakadi yona azi ubani owenzeni kadi kufike kusho inhlamvu. Cabangani singane sihleze sine trauma. Wawungeke uzuzuye nje estation ugqoka ibhluku. Sikhule ibhluku elingaqokwa ngisho estation. Kodwa ke izinto ezenzeka nini lezo izinto ezenzeka kudala. Sengisho ukuthi abantu basanenzondo ye-IFP ngenxa abakhule abantu bayo beyenza. That's why ngiblame ubaba uButhelezi ukuthi ngaleso sikhathi wayehluleka ukucontrol abantu bakhe ni. Kodwa manje for past 10 years iqembu li right ba abantu aba right silibonile iqiniso lika baba uButhelezi. Silibonile nje iqiniso lakho lenzile bandla iqiniso. So nje amabhasi inkosi yami wakhishwe ezinye ingane zimphelezele nayo uyadeserve ukuphelezelwa njengezizotha. Aphelezelwe yibo bonke abantu njengoba nje esenzele iqiniso lakhe ekugcineni. Kube kuhleke futhi ukuthi ushone sekunjani esesenzele iqiniso. So sekukuthini ukuthi sizovotela iqembu lakhe ngeke silivotele yini.